Bafethu sila eMagudu ngaphansi koPhongolo. Igama lami Jacob. Bangibiza ke JJ ngokwaqaba. Silapha nje eMagudu ukuzo sisemshadweni. Umthimba ke lo owenziwe umfowethu omncane King Size. Bamazi kakhulu ngo King Size. Sila eMagudu nje bani lo muzi lokubizwa kuthiwa ngokuphumuza umoya. Sila eMagudu. Uyashada ke namuhla umfowethu omncane kimi. Sinithanda nje ukumbongela kakhulu esashada ngoba uthatha elinye ibanga ukuthi ungene ebudodeni. La uthatha amanye abathi ngesilungu ama responsibility. Siyabonga kakhulu mfowethu masoshada wena. Siyazi ukuthi lokho kwenzile ukwenza ngenhliziyo yakho yonke. Amaqaba onke ayakhalalisela. Sithi ke nina bokoqaba bomthiyana bomankopangazitho umalakubuso boshwabada bashwabadela inkomo nezimpondo zayo ononkosi omuhle kanye nonyawo lwakhe sithi nangwe uyano King Size King Size owaziwa kakhulu kwezinye inkundla zomculo kuthiwa ngengoma ethiwa isikorokoro. Siyabonga kakhulu ke King Size ngososhada namuhla la eMagudu la kunenyama ikhona izodliwa kusezoba mnandi kunabaculi abaningi omunye nje ngimbonile endlula la uthi uzofuna ukusibonisa izinto eziningi kodwa ke siyabonga kakhulu ke bafowethu nalabo besezayo izani sikhona lapha eMagudu sizodla inyama sizobungaza lo mcimbi omuhle kangaka siyabonga. Ngifuna ucheck onokubofu nakho kuphethe izinto nakho sikilini kamza kamakhwapha Ada ungichecketa azokubamba awetholi make up ngifaka ngisho itekile ephumela emhlophe mkhubo sabenayo ke lo lo thuquzo idust Mingiyani ngisho kona ngithatha avela athi nafika khona uqala lapha mo yazi ukuthi indawo ngizokake wena akagqoka vele lelilanga iqalele kunina kuyoze liphelele kula ka mama uqamile mina nginabazala ningeke ngihamba nenkosi lamagugu sisters Mzansi iningizimu Afrika la sikhona njengoba ngishilo ngathi siphansi oPhongolo eMagudu la sikhona emcimbini omkhulu kakhulu kaShabada uNonkosi ubaba uCaba njengoba ubona bathi kuleli khaya ke ikwaphumuza umoya njengoba ke ubona emva kwami kukuhle kanje izintokazi zihlobile zibonisa ngempela ukuthi namhlanje mkhulu umsebenzi abazowenza
siyabona ke nomakoti namhlanje ukhona lapha ke uyagqoka okusho kona ukuthi sekusondela sona ke leso sikhathi njoba sazi ukuthi namhlanje yilanga ke lomthimba. Yabona ke manje njoba gqoka umakoti ngiyathemba ukuthi nomkhwenyana ngaphakathi useyalunga ngempela ngoba ngeke ngabona ukuthi hayi cha baba yavunula namhlanje bahloba ngalendlela emangalisayo. Emva kwalokho umkhwenyana uzobe seyahamba ke eyobonisa ke isigcawu la kuzobe kusinwa khona kugidwa khona ngokwesintu lapho abantu khona bezobe bephelele khona. Kodwa ke njengamanje akwesibe sonke esibona ukuthi ngabe kwenzakalani, kodwa ngizoke ngicele nje oyiwani akwasichazele ngoba ngibona imshanelo. Mongabuza kumina ukuthi imshanelo mangabe kunomcimbi okanje ichaza ukuthini, kuzobe ngathi kwena mbukeli nginamanga.